Umqeqeshi ongaconsi phansi kwabaningi owazakhela ugazi ngesiteketiso esithi The Dog wabecija iBafana ngesikhathi inqoba umqhudelwano weAfcon obanjelwe lapha eNingizimu Afrika ngo-1996 waphinde waba umqeqeshi oqala ukufakela kuleli kowendebe yomhlaba ngo-1998 iziphathimandla ke ebholeni kuleli zihambele umndeni wakhe namhlanje kuyobhonga emswaneni. Clive Barker, as you watch him on the sideline, he always stretched out his arms as if he's going to take off and fly. Well, he made Bafana to fly. Abadlala sebagaxa amakhokho emgibeni bazomkhumbula ngalokho akuzuza njengomqeqeshi kanye nekhono lakhe lokwakha omunye umuntu. You know, we won league championships when I was a young player, young in my professional career. I was in my second year as a professional. And we won the league championship with Durban City and for 2 years in a row, and just lost out in goal difference in the third year. Emva kokuhlanganisa amakhanda nomndeni izikhulu uhulumeni izidalule ukuthi kungenzeka ahlonishwe ngomngcwabo osezingeni lesifundazwe. Isifundazwe sesikwenzile sikhulumile nefamily ukuthi sicabanga ukuthi sizosiza ngo Thursday for i-provincial official funeral. Kwendlini yakhe yokugcina eThekwini ngolwesine kanti imningwane yenkonzo yomngcwabo ibingakadalulwa.